sekwenzenje naye inkinga manje sekunomuntu osenginikeza igama, sekunomuntu ongiphakamisayo athi umhlabeleli wehla wangiphakamisa. Akakwazi uJesu ukufika futhi empilweni yomuntu kufana ufakazi walokho. Akwazi ukufika empilweni yomuntu kufana. Jesu bazalwane ngizomemezela mina, ngizomemezela uJesu ophakamisanayo, uJesu omthandayo umuntu. Hayi Nkosi yami, I remember one day aze Nkosi yami uma sowulizwa uthando lwakhe usizwe isandla sakhe ucabanga ukuthi uJesu ungidlulisa kuphi, wangidlulisa ekhalini, wangidlulisa kulo mmese ngaphunyuka ngabaleka. Hayi bangasikona uqonda kwami, bangasikona ukwazi kwami. Bazalwane mina ummese wawusowuhleleza tukwekaba kodwa ngaphunyuka uma ngicabanga uthando lwakhe. I cry ngoba ngiyazi isandla sakhe siphezu kwami. Yabona ngisho noma ngathiwa umuntu ufuna kangakanani ngokufa, but when you ask Jesu Nkosi yami, oh nami unokuphila